Angibingelele bafethu, kusayimina umfoka Magate sibonele. Bafethu, yazi kunento engifuna siyazini. Sengisho lo wonke umuntu okhona emhlabeni. Sazini okuncane kona okuncane. Kancane kancane thola kusiqoqa nje. Nifunde ngathi ngobani? Akwaziwa ngedisability, kwazi ukuthi umuntu ohleli wheelchair. Uyabona kwi-disability ama-wheelchair khona i-quadriplegia, khona i-paraplegia. Yabo, i-quadriplegia umuntu ofana nami kanje, mina ngi-incomplete, bese kuba khona i-complete. I-complete unothisa ngokuthi ubone ibamba ama-motorized wheelchairs. Yabo, isikhathi esiningi bamba ama-motorized wheelchair. Ayithi yabo izandla zami njengoba kusekuseni zigongobela ifuna nokuvuleka. Kodwa mhlawumbe ukuhamba kwesikhathi mhlawumbe zizozama iqaqe izama ukuvuleka yabo. Manje nje nasho ukuthi zisagongobele kakhulu. Uyabo. Bese kuba khona ama-paraplegia. I-paraplegia nayo ikhona i-complete khona i-incomplete. Bona izandla zabo ziyasebenza bathi inyawo zabo ayisebenzi. Yabo. Njengoba amagama uzwa ukuthi paraplegia izinto eziwu-2, ma-quadriplegia izinto eziwu-4. Izinto eziwu-4 izandla ney'nyawo. Paraplegia iy'nyawo kuphela. Yabo, ukungasebenzi. Mina angikwazi ukuphusha kakhulu, ngiyaforce ngoba ngiphusha ngale phathi le. Yabo, ngiphusha ngale phathi. Angikwazi ukubamba insimbi le ngigrebhe isondo ngiphushe ngalo. Lo munye usebenzisa i-motorize ahambe ngegiya. Bese kuthi ama-paraplegia wona ayakwazi ukubamba aligriphi ilokhuzana aphusha abe strong mayiphusha. Yabo. Ama-wheelchair khona i-wheelchair standing le esindayo. Kube khona ama-wheelchair ama-lightweight. Ama-lightweight wona esifanele singabe sisebenzisa wona kakhulu. Yabo. Ngoba asenza kube lula ukuphusha, especially mina engakwazi ukuphusha. Iphusha kalula yona, but le ngiyayisebenzisa ngoba ngila endaweni enje enotshani nenhlabathi ukuze ngibe strong ukwazi ukuphusha bo. Ngiyapractice ngenye indlela. Kodwa mhlawumbe ngizohamba emamoli, ngihambe endaweni eziqondile, engathi ngasebenzisa i-lightweight. Le ngizothi mangiphusha ngayo ikwazi ukuphusheka. Kanti umuntu oyi-paraplegia noma kuthiwa kunjani, noma kuthiwa banginyukela le driveway yami uyakwazi ukuyinyukela, mina angikwazi ukunyuka la. Angikwazi ukuthi ngihlezi ngidinga usizo ukuthi okay please support. Yabo. Uthatha omunye i-wheelchair yakhe izoba nqamuka ibe ngaka, i-back ayikho. Why? Yena mayehleli uyakwazi ukuthi ahlale nje yabo. Manje mina as a quadriplegia ngithi mina ngifair wonke kusukela emahlombe yaphansi ngifile. Kanti umuntu oyi-paraplegia yena kuyenzeka ukuthi othi mhlambe ukusuka la emahlombe uyehla ukuthi mhlambe ulimale one of the bone somewhere la, and then uyakwazi ukuthi abe ne-strength sokuthi mayehlela ahlale nje. Mina mangihleli ngihlala ngiyancika nje bayabo i-back yami ize yaba yini. Ngobani? Anginayo ibalance ne-strength kakhulu uma ngabe ngihleli yabo. Ngawe umuntu osifazane ngawe umuntu esilisa. Yabo, kuyafana. Yabo. So isikhathi esiningi ama-wheelchairs lawa ahlukahlukene nokwakhiwa kwawo ukuthi inqamukile la ithothi enye inde la. Yabo, kwenzeka indlela umunye sothi anama-position ukuthi fanele kufakwe izinsimbi ezokwazi ukuthi ize la eceleni kwakho khona uzokwazi ukuthola ozophusha ngayo uma uphusha ngesilevu. Yabo, kuyinto eziningi. Yabo, lo muntu ke bonke bayalidinga usizo, but ama-paraplegia isikhathi esiningi ayakwazi ukuyisiza. I-quadriplegia isikhathi esiningi hlezi idinga usizo ngasonke isikhathi. Yabo. Ngenzelani ukuthi ukwazi ukuhlukanisa phakathi kwabo labantu, ungazuze baqoqe bonke babhanqe ngelokhuzana eyodwa kanti bahlukahlukene. Kodwa kancane kancane solo nifunda ngami. Mhlawumbe ukuthi isikhathi ngithola umuntu ngitshengisa ukuthi nangu umuntu oyi-quadriplegia, nangu umuntu
uyi-paraplegia nangu umuntu okanje okanjani kanjani, but solokhu usifunda kancane kancane. Aningi for the wishen is like in this comment in mafethu. Shaper.